Mfana ezibathina abantu egroundini. Kade ngakugcina noma pata usabonakala mfana. Akuna next. Hlanisa noma yini upenywana la. Sawuna something. Ayithina hlanisa phela noma yini Akuna lutho pitshami. Akunalutho mfana ngitsinzikisile la mfana ngikahlanganisa lo. Ndova nansi. Sakhuluma kanje. Siyabavala lapho lokho. Yes ya. What's going on? Awusashula labantu. Later. What's going on? What's going on? What do you want? Take everything, guys. Take everything. Can take everything. Take everything. I don't have. What's going on? Ukuhamba yedwa muzi nani ndiyayibona nje lephezulu yedwa. Hayi. Thatha lana uhamba wedwa. Hello, hey. Hey, Hey, uzosala, hey.